Mthando Nongoma TV live from the heart of the Zulu Nation. Ohlelweni lethu Sikhuluma Nabantu. Lana ke nginobhuti uzozichaza ukuthi ubani nokuthi udume ngani. Sawubona bhuti. Yeah, sawubona njani? Siyaphila bhuti. Siyaphila nami. Sisacela uchazele ababukele emakhaya ukuthi udume ngani konje. Mina igama lami ngixolisi sibongo wakamtshali. Angazi ukuthi udume ngani kodwa umhayi wenkondlo abantu abaningi bazokwazi inkondlo ethi Zulu Love Letter engabori kama umxolisi wakamtshali. Siyabonga kakhulu bhuti. Sisacela nje ukhumbuza abalaleli emakhaya le nkondlo yakho owaduma ngayo kakhulu. Sela lenhliziyo yami nikazi wesimali ebusweni bami ngikucontroller injabulo yami oxygen yami umuntu omuhle wena othandwa ilenhliziyo elapha kimi ngifuna ipeni nephepha ngifuna ukubhalela iZulu Love Letter engabori. Ngiyabonga kakhulu bhuti. Ngibonga mina. Yebo, sisakhona ke lana eMultipurpose kwaNongoma. Omunye ke lona wama celebrate azobe khona la. Basazongena kabanye sibabone.